Idalwe kanjani inyama izisondele kangaka ethanjeni lobhuti? Owesibili uthi leli phimbo lakhe eliphansi kangaka kazi uma eya entombini iyamuzwa yini? Shembe lona Simphiwe. Somahlaya wodumo okuhlekisa ngisho ucashile oqeda depression ngaphakathi kwena. Ngithi zinkulungwane-ke zabantu uma emi phambi kwazo ushiya ibhuquza phansi impela ngenxa yamahlaya akhe ngento akayikhipha ngaphakathi emlonyeni wakhe. Laphayana uhleke usabona umzimba wakhe engakakhulumi nokukhuluma ngiphathi uma wakhipha iphimbo lakhe impela ukushiya uphethwe yisisu unjolo amathumbu impela uyasuza ngisho ukusuza. Shembe lona Simphiwe. Somahlaya wodumo okuhlekisa ngisho ucashile oqeda depression ngaphakathi kuwena. Somahlaya okwazi ukuqeda iy'nkinga obhekene nazo kube ngathi ayisekho kanti isekhona ukuthi nje ngoba uyakwazi ukutshintsha umqondo wakho ubeke kwenye indawo. Ngithi somahlaya ojulile ngomqondo umqondo wakho ufana nehlabathi zolwandle ubona ukulinganiseka isidalo ngithi uyakwazi ukushiya namagama aphusile ngokomqondo ekushiya udidekile ngokomqondo salujulile ngokomqondo somahlaya wodumo ngithi simphiwe shembe shembe lona simphiwe ke ngibuza ukuthi uNkulunkulu indlela akakudala ngayo kazi kwakwenze njani kodwa namhlanje sengiyabona ukuthi wayenecebo ngawo ukuthi wena uzoma phambi kwethu khona ukuhlekisa khohlwa izinkinga esibhekana nazo empilweni shembe lona simphiwe simphiwe mfoka shembe ngithi namhlanje ngizogiqa amagula ngale nkondla impela ungilaphile nami bengigula ngokulalela amahlaya akho kanye ney'nkulumo zakho hhayi wena lizwi mina ngikuswile ngithi shembe lona simphiwe Simphiwe Shembe somahlaya wodumo okuhlekisa ngisho ucashile uqeda depression ngaphakathi kuwena impela inkulungwane zabantu sekuvumile wena nje uma phambi kwabantu behleke ungakakhuluma ngiphathi mase ukhipha iphimbo ke lakho hayi bashiya bebhuquza hayi bequmba amathumbu hayi impela impela bebeze besusa Shembe lona Simphiwe somahlaya wodumo okuhlekisa ngisho ucashile imbongi yasenhlwathi.